Ukhetha uSibongile kunesithunzi sala ekhaya. Baba, nami angizange ngikhethe ukuba sothandweni, kuvele kwazenzekela nje. Kwasenzekela uyazizwa kahle kahle ukuthi uthini. Mama kancane Sibakho ngiyacabanga ukuthi ukwenza usadidekile ohamba nje wenza iphutha. Iphutha. Kwenza phela nawe uchazela ubaba wakho ukuthi kwenzakalani. Ngiyamthanda uSibongile. Kwenza wenzani? Eh? Ngikhetha yena nje namana. Ukhetha yena? Ukhetha uSibongile kunesithunzi salomndeni. Baba, angithi wena wazi inhliziyo ayipakelwe. Hey, nonsense man. Ngenhliziyo ingaphakelwa. Ithi ngitshele mbona wami ukuthi wena uzokwenzani. Wena uzoshada uNomalanga. Ngoba uma ungakwenzi lokho mfana wami, awusesilona ilunga Sibakho lalomndeni. Sibakho awumeka. Ima. Please. Imancane nkosikazi. Ithi ngidile naye. Emngane nje. Wenzo. Njengoba ngikutshela nje. Wena uzoshada uNomalanga. Ngoba mbono wami uma ungakwenzi lokho. Lezi ithende lezi zakho uzozibeletha ushaye isishwapha sakho uphume uphele la kwami. Siyazwana ukuthi ngithini kwena? Uzophuma uphele ungaphinde ubeke umqondo wakho la ekhaya. Siyazwana? Yazi angayikholwa namanje into enziwa ukwenza okuhle kuNomalanga. Yazi yayimbi into. Ukwenza ngamshaya kanjani Nomalanga we-Oza? Sibongile, ikhona into oyaziyo ngale nto enziwa ukwenza okuhle? Mina. Ikhona into oyaziyo? Oh. Her. Yazi yamosheka imali engaka, imali engaka emoshekile kulungiselelwa lo mshado. Yazi Sibo, lolu suku bekufanele ukuba usuku olumnandi oluyinjabulo kuwo wonke umuntu. Kodwa buka kwenzekeni. Futhi lento iyibhadi, iyibhadi, iyibhadi into yokushiwo umuntu kanjeyana. Akushiwo ubukwa abantu. Hey bo. Uma ucabanga Sibo, lezi ngane zizokwazi ukulungisa lesi siphithiphithi esenze lento. Sibongile. Yebo. Bakubiza bakaDlamini. Mina. Okay. Seyenzeni ngane Shangase? Angazi. Mntakababa uzozwa khona. Siyam. Asethembe ukuthi akonakele kakhulu ngiyawuthanda abadlala umphefumulo. Asazi.